Abeke yona le sifo esikhuluma ngaso besigomelwa yini kubaleke ngani ukuthi abantu beqhubeke nokusigomela? Yebo, during u-COVID vaccination ibe khona i-campaign noma uhlelo lwayo ukuvikela u-HPV virus beqhutsheka kugonyelwa and kubalekile ukuthi siqhubeke sibagoma abantwana ukuze sivukele or sinciphise amazinga abantu besifazane abashonayo ngenxa yomdlavuza kwesibeletho. Mhlambe ke ama benefits nje kumgoma umntwana esemncane for ne-HPV maphi mawungasathi usondezele uneduze? I-benefits enkulu kakhulu nje ukuthi uzovikeleka ukuthi akwazi ukuthi akhule. Okay. Abe ilunga lomphakathi elinempilo. Ngoba uma esheshe mhlambe wabandakanya ocansini waseseyithola esenalo leligciwane amathuba ukuthi impilo yakhe ibe mfishane maningi. So ukwandisa impilo yomuntu nokuthi ke aphile impilo eyiquality. Mawungasondela esekhaya ke iminyaka emingaki eneniqhuqhuze ethi umntana aqale khona ukugomela i-HPV le? Okay, lolu hlelo njengamanje silu enrolla or silwenza ezikoleni zikahulumeni si-targeta ugrade 5 amantombazane aneminyaka e9 kuya ngaphezulu kodwa nje as long as eka grade 5.